Abangazi bangibiza ngobhiki because I'm big in many ways. If you're big, man, what's the difference? My sister. One day we're gonna fuck. One day me and you, not me and you. Hey. Bombastic side eye, criminal offensive side eye. This is too big for you. Yo. My sister It's too big for you. No, maybe you are now too sure. What? Now too sure. Bukela bani kuphone mfana. Ntana ngibukela ezinama big nyasha yabo. Bombastic side Yeah, eye, shower sun. Yabo nami ngizazi criminal ukuthi offensive. Hey yo, what's good people, it's your boy here, Mr. Blessings guys. We're back again with another blinded video guys. As you can see guys, I'm not alone. I'm here with the Hladi for the Nanas. He's gonna be our main host for today. Reporting live here. It's Toddy for the Nanas one time. Type shit. My brother. I'm here with. Lati King. Abangazi bangibiza ngobhiki because I'm big in many ways. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Because I'm big in many ways. What? Bro, what are you talking about, man? If you want to if you want me to explain how, like kanjani, ngizo-explainela. Explain, my brother. Like kune difference kuba big ne kunalo big like umzimba kuba nalo big uthi ekamereni yabo. I'm big too much. No one can stand for me. So now that means I have BB. Ukhola ngokubona ne. My brother, you're gonna show her after here ne. Ngizombonisa 100%. Serious? My brother. So my brother, listen. So my sister I'm here with. Hi guys, it's your girl Antisocial Baby Z. Voice yakhe my sister. Ingenza like ingathi ngiyancebelela yabo. And in them now you're gonna put something in her mouth. Oh, I wish ngayithola kiss after that. Yes. So yeah guys, this is about to be the freakiest blind date ever. My brother, he said he has big dick, bro. So I don't care, bro. Can you handle it? I can handle way more, but it's not. How do you It's know? none of your business. I need to have done it. Sorry, my before. sister. Me, I'm the presenter. I'm asking you I questions. don't. So when I'm asking you questions, you must behave. You can eat Stop more her. vibes. Oh, ngoba kusho wena. So my sister. Sorry. I'm the presenter, ne? So ela. Fuck who? Mazongibhabela. Izwa wena. So guys, Understand abakaze bakufaka so. I'm a virgin. Fine. I am a virgin. You My understand? sister Yeah. la ngathi uyazazi izinto la. My sister yazazi izinto ne. Angizazi. Yazi kudala abantu bangibaleka abo stock yabo bathi ngi dangerous mina ngifuna laba bazongimela. Angifuni laba abazobaleka. Ayisho sizoqhubeka sikubaleka. Masithi singena kwi WrestleMania lapha ngibe uUndertaker ngiyagena futhi. What are you saying? What are you saying? What is he saying? So yeah, guys, he said he has a big dick, mfana, and all. So guys, you know what's gonna happen, mfana? I'm gonna leave you all too, ne, and you'll tell us how he fucks after. So guys, watch until the end. Type shit. Sawubona. Yaphunjani. Skin sakhe sangichaza manje sifila la emva kwami. So igama lakho ngabe ubani? Ngizwile like unonhle ne Yeah. uphila va. Soweto. Soweto. Yeah. Ngiyazwila kunama vandal lapha Soweto. Ngabe uyivandal? Ayo. Wena like uphila cheese or uphila iskasi? Ngiphila isikasi. Asiyafana mos my sister. Yeah. Angifuni into ozobethi goeie môre gewake sê. So mina ngifuna iphila ngisho isikhuluma my sister. Ngikhuluma isiZulu nesiXhosa. Yo my sister sisonke mos. Mina kiyabuwa, kiyakhuluma ngizonke mina my sister. So like what is your love language my sister? Words of affirmation or act of service. Okay, asebesiye. My sister mina yazi ngikhalela intombazane eziphatha like when intombazane njani kahle singayiphambili. Like nga-explain thani umfana onjani kahle indoda enjani not umfana indoda enjani. Umuntu osikuni. Umuntu nje alright nje. So when like uthanda abafana abasebenza phezulu or abasebenza normal.
Yeah, normal, it's fine. Ya nami yabo ngikhona lapha. Angisebenzi phezulu normal yabo. So mina ngithanda intombazane iphaphayo nepha. Too much. So I noma step ladder singayiyeka like i-right. step ladder ngithi yasigoqa lapha so mina ngizosafula lesi sakho. Yazi angazi nje ngihale ukubona mina ngijahela ukubona nje ngizwa nale voice nje ngenza iyangihlanyisa. Too much. Hayi, Yazi i-body count yakhe ithini? nakho. Yebo. Why? Dala abantu babaleka mina ngifuna ukuzomela. Hayi, nami shuthi ngizokubaleka-ke. Ngifuna i-body count ngizwe. Ithini body count 0? Sathi chichi. Mina ngifuna ichichi mina my sister. Hayi, yo. Ngabreak enough amachichi agcwala igazi lapha ngisafuni mina. Angimoshela umbhedo yabo. So ngifuna into eseqediwe nje sengifike ngiyacedezela. So ichichi. Asiyichichi. Number 1. Okay, wena, what's your type? Mantombazane like- nini? Okay, ozakutshela. Mina ngithanda intombazana enganashwapha, engabi ironing board. We don't care, my man. I'm sorry. That you love her. What Ngithanda you intombazana up there ebhanile, at the end? We enefika. don't care, my man. Ngizokwazi ukubamba mina ngikhathele. Izinto ezivele Ukhathazwe yini? no like ngiphile nabantu nje bangithi ngiyabamba. Vele ngathi yawa nje. Engathi irula. Ubakhetheleni ubona ukuthi No, angazi. Baby ngashela ngidakile. What? if like you were to take a person out, ungamusaphi? Yazi mina First, like first. mina ne njengoba ngiphansi. Angigezele mina kwisaphi maybe. How? Mina I'm asking wena. No, like if njengoba ngiphansi, if ngangiskale, mina ngiphansi angithi. Mina like ngiphansi. So if ngangiskale ngiyabisaphi mina. I don't know. Mina yazi ngisebenza apha my sister. Good. Mina ngisebenza ngi-security, mina ngikada ama-gate. Yeah, ngikada ama-gate wase-Shoprite. Okay. So if ngangiskale ungiskela kuphi ke? Probably Eroko Mamas. My sister. Mina ngiyokudlisa inyama enhloko mina. We don't care, my man. I'm sorry. That you love her. What you Angisafuni up kuphi, there? ngifuna inyama enhloko mina my sister. Uthi singaba ne-date ngelinye ilanga. Sidle inyama enhloko, sibeke la etafuleni. Mara le nyama enhloko ngiyayithanda, so I wouldn't mind. Sisonke. Sifuna umfana be ama-pieces. Njengawe ngizokwenza elapha ekamereni masiqeda la. Angahleki my sister. Angihleki. Inyama enhloko amantombazana amaningi ayithanda mara asabi ukuyithenga. So mina ngizokuthengela sidle like sidle nje normal. Okay. So my sister nje wena uyakwazi ukupheka cha? Yeah, Esho ngikhathe yamathika kungcono. Kuyini into okwazi ukuzipheka perfect? yonke into. Yonke into. Yo, unokubheka ngithe kwazi. Yebo. Number 1. Ngifuna ukudla ama-cupcake of the day. Nama-Valentine's angisawafuni, ngifuna i-cupcake mina engizolithola kuwe. What? You get it? Ama-Valentine's angisawafuni, ngifuna i-cupcake mina. If you don't get it, forget about it. And angifuni leli one lokupheka, ngifuna naleli sekamereni. Imnandi. So mina yabo nesibindi sami ukuthi sengilale namantombazana engakhi if ngakhala ngigesa. Mina around 2 or 3. Mangibalekile abanye yabo. Singithi ngiyavula lapha abaleke. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Ukubamba isandla sakho. Yo, sasebenza la asilali. Yo, yeah. Kimora. Bombastic side eye. What? Criminal offensive side eye. Bro, what are you talking about, man? But we are cooking. Mara mina ngibona iCremora la ngizoyifaka etiyeni. Ngizoyenza like ngiyiphuze lapha ngidle namakhekhe. So mina ngiyiplayers mina. We don't care, my man. Ngiyiplayer amantombazana. Every line yabo. Angithanda intombazana iwani nesithembu. Ngithanda isithembu mina. Hayi, hlala nesithembu sakho. Mina ngifuna ube umfazi wami obus 3. Yeah. Not one, obus 3. Maybe The if you, fuck? yeah, if usebenza grand uzoba uqala yabo. Ngizowenza ube undlunkulu wakhona lapha. Hayi, nje leyo nto. Wena wanyela number 1. Ansel. I got you in BBC name mfana. Yeah. Okay, what does BBC stand for? Like big
like I'm big, yabo. No, listen. BBC, what does it stand for? My brother, mina ngicede kudala iskill, ayaze ngisasikhumbula. Ish. Do you Ubani ongangiboleka ifoni ngicheck Google. okay, let me ask you. Ngifuna ukubuza something. Do you watch porn, bro? Oh, too much. Awuyazi BBC? Like angizinaki. Ubukela bani ku porn mfana? Ntana ngibukela ezinama big nyasha yabo. Bombastic Yeah, side eye. shower sun. Yabo nami Criminal ngizazi ukuthi offensive yabo ezinye side izinto bengizibukela. So mfana, question is ne, please don't lie to us, ne? Do not lie on a public platform. Sure. Yeah, shine drop. No. Ngayigcina kudala. Maswena mabukeli porn. No, like ngiyasho ngagcina kudala. No. When was the last time you watched porn? Maybe in 2023. Ah, It's real, like 2023. Njengoba ngitshela my sister, please. Njengoba ngitshela my sister uthi mina nginesithembu, angisasidingi nendlwabi. Bazothina So na this year kazo shine drop. No. Angazi. My sister ngithembe mina ngiyayimela indaba yami. Insizwa mina, insizwa kaZulu. Ngiyayimela indaba yami nenyama enhloko iyasho nayo ukuthi yaqinisa, iba more powerful. Hey! Ay! Like, Daddy, don't laugh, bruh. Mara, when it seems like you're bored, right? I mean, bruh, like this mask, young itcha, amehlo ami, bruh, and I have lashes on. Oh. I'll fix it for you. How much do you love him? So guys, what's gonna happen, guys? Do you think that this guy's your type? Like, by the sound of the voice, I think. Oh, and this does kuluma straight to the point. So you're gonna be the third wife. That one I don't agree. Ngizocala ke after la. So like ungabe umakhopheni wami ke sibe kanjani? Why? Kabanga, they never the audacity. What if uzochazeka lapho ebona imali nje bathi nayi imali etafuleni uyangenisa. Uyaphetha njani? Oh, too much. Mara sometimes ngiyancishana. Nge-Valentine's ngiyancishana. Why? Intombazane may understand. Valentine's yepha mina. Not mina ngipha yona. I change manje. Siku 2025. I change indaba. Dala sipha abafazi. Eish. 26. My sister ingqondo yami isemuva yayibona. Idinga umfazi ozongibeka straight line. Ezongibeka ukuthi samba straight singasajike emuva. So guys, what's gonna happen right now? We're gonna take off their blindfolds, ne? But guys, do not open your eyes. Okay, take off your blindfolds. Don't open your eyes, ne? Okay, 5, 4, 3, 2, 1, go. Bombastic side eye.